Wena udakelwa mina. Hlukana nendoda yami. Wena udakelwa mina. Hlukana nendoda yami. Akho ndoda ngahlukana nayo. Yazi ukuthi wenzani kulela themu uyadlala noma uzothatha amadoda abantu. Ngenza yonke into engifanele ukuthi ngiyenze. Mina ngithi Ukulala namadoda abantu into leyo oyifunayo le. Into yele themini leyo ukuthola namadoda abantu. Naphi wena? Ngiyanibingelela nonke ababukeli beBlack Life TV kuphi nakuphi la kufika khona lo mbukiso. Igama lami nginguStufuza Dlangamandla Zulu. Le show lesibiza ngokuthi umfunani umuntu wami. So ke njengoba usisi ela eceleni kwami kukhomba kabanzi ukuthi ukhona lo muntu ospecial enhlizweni yakhe kodwa asenezinto azenzayo angayitholi kahle muva nje. Kodwa impendulo sizoyithola kungesikhathi esingakanani kusuka manje. So ke asike simuze ukuthi ingabe usiphatheleni. Sabona kunjani? Yebo, singiphila njani? Ngiyaphila. Mabalo hle naye. Masobahle. Sobahle? Yes. Abanye baka Sobahle? Bogoqo. Oh, goqo ya ngiyasazi isibongo sithi goqo. Bengazuzo Sobahle. Ubuya ukuhlala? Buyenanda. Shothi Nanda ingikhonzile because angazi ukuthi owesingaki. Angazi noma bakhonze mina. Angazi noma mhlambe inkinga zinkulu eNanda. Angazi but angazi owesingaki waseNanda ongivashelayo namhlanje. So ke ngicela ungichazele kabanzi la nihlangana khona no person wakho lo special enhlizweni yakho nahlangana kuphi kwakuyinini and nahlangana kanjani? Umuntu wami ngumuntu webhola ngucoach kanje. Oh okay. Umuntu wami sinesikhathi sithandana ngahlangana naye ngihambile ngiyobuka i-team yakhe idlala ngahlangana naye ngamthanda. Okay. Umuntu wami uthanda igender zethu. Uthanda gender, both genders. Umlisa othanda abantu besifazane nabantu besilisa futhi? Yes. Ngakuthanda ke nami lokho ngaba impressed. Nami ngangiqala empilweni nami ukujwayela umuntu onjalo, umuntu akagender ngathi okay uthi yenza iphithuba, ngimfunde ngimazi, ngamthanda ekuhambeni kwesikhathi nendlela angiphatha ngayo, sithandana kwaba right. Umuntu othanda naye umlisa othanda abantu besifazane nabalisa noma owesifazane othanda abasifazane nabesilisa? Owesilisa. Oh, owesilisa. Yes. Oh, okay. No ngiyakuzwa. So ke yahlangana ke relationship, naqala nathandana, mhlambe beniphethene kanjani? Bekumnandi emjolweni, siphathene kahle, yonke into nje bese seclishe down sesikhuluma indaba zokuthi uzolobola and stuff, yabo. Senje izinto nje zashintsha nje fast. Okay. After sikhulume lento ngwangishintshela everyday ubuye endlini ukhathele. Nama rumors abantu ngiyabeza bayakhuluma nje yabogeli ukuthi nje hayibo kunengane la ikhlalise kabi sincane kazani la. And I lo ya enjoy ukuba naso. Okay. That's how efike everyday ekhathele, efike moody nama excuse njalo uhlele ephuma yena. Sela lama athi asala nala endlini angisamazi. Nihlala nonke endlini noma Sihlala ufike ngokuvasha? Oh, okay, nihlala nonke. Manje lo bhuti wena ubukubekezelela kanjani ukuthi uphinde athande abantu besilisa futhi? Ngangena kwi relationship ngiyitshelile ukuthi ngizo understand every situation engihlangana nayo. Okay. Yes, ngiyi-understand until kwaba yimina ke. Wahlukana ke nayo yonke lento beyenza esidini, wafocus ngimina ke saba nama plans kwaba right. Okay. Manje mhlambe ngizama ukunderstand le yabantu besilisa aphinda athande umuntu wesilisa aphinda athande wena. Uyamazi upartner wakhe mhlambe womlisa bethandana naye? Ngangimazi before ahlukane naye. So wise charming guy naye. Okay. Waye right, muscles nje babe fit babefanelana. Okay. Yo. So ke yini lo usuyisola ke ngaye emuva nje? Umuntu manje ufike ekhathele even ehamba i-team lihamba wajwayela phela ukuhamba nami as usually manje sehamba yedwa abazobhuka namajite ehotela hawu yini manje ngoba phela mina nabe sijwayela ukuhamba siba u2 si-enjoy lo bomnandi i-team mayiwinile si-celebrate sonke manje usenenkinga eningi manje yena ukhathele newashing sometimes efuna ukuyenzela dry clean ngisa understand ke na manje dry clean beyiwashelo mina nje la endlini hayi yo so ke yini ubambeni ngabe ukhona umuntu ombambile uthi unaye ujola naye nginabangani bamantombazana bawo next door. Okay. Ayo bangitshela ukuthi nje senginegama ukuthi mhlambe makubona mina nangu mamkhulu hawu base bangitshela ukuthi hayi phela thina siyabona sinamehlo
kunento nje eqhubekalayo la ngathi khona umuntu olapha nje ethimini aserious naye this time around ilento esifike endlini kumina emude ekhathele uhamba naye mayihamba izinto kubhuka amahotela mina sengisala ngaphandle kanjalo shuthi njengoba bethi mamkhulu basuke bembona le ekudeni lo muntu anaye athandana naye babona mina ngathi ngimdala kuyena lo muntu okay lento bangihloniphisayo bathi mamkhulu just ukunika yena iclue mhlawumbe ukuthi bakhuluma ngani izinto zabo bakhuluma ngazo bejombisela abantu kanje like ngimdala kuyena ngathi ngani nje le la ko 16 years kanje okay umthole kanjani ke day sihleli soba u2 phone vibrate hayibo yini phone yakho seyahlala vibrate and mayicofa ifone akasahlala eduze kwami ngipha nje social distance uyaqhela the day shothi girl was on the peak babehambe bonke ke shothi baye ku hotel and stuff wayevula kanti ngiyabona nami ugelo makeupile kugqoke lingerie lapha mina you so wenza njani ukuthola inamba yakho wayintshontsha noma ngayintshontsha efonini yakhe ugaya inamba ngafona private number ugeli wayi-answer ifoni ngakhuluma naye calmly nje ngingafuna ukuthi abami situation ke nawe abeconfess efonini ke esho ukuthi hawu lo coach wakhe avele nje into zabo zi-right ngabe nami ngibe umuntu engathi angimazi like ngifuna ukunderstand ukuthi wamthanda kanjani umuntu ojala nama gender u2 and stuff wabese wachaza ukuthi naye wamthanda ke nga found out kanjalo uthi ucoach wakhe lo muntu on i-team lo okay so shuthi bazana ebholini okay so njengoba usinikeze inamba yakhe sixhumanile naye and samcela ukuthi akasondele e-studio ukuze uzokhona ukukhulumisana naye ubuso nobuso ukhona ke so wena ukulungela ukuthi ngimlande ngiready silandelene siphinde sinamukele futhi babukele lapha emakhaya kuhlelo esilibiza ngokuthi umfunani umuntu wami so ke usisi njengoba simcela ukuthi asijoyine uzile and ngiyathemba ukuthi impendulo zonke sizoyithola kungesikhathi singakanani sawona kunjani ngiyaphila njani ngiyaphila nami maba lo hlelayo Mangcobo ubuye uphi uhlala emzimkhulu okay uhlala khona vele manje usuka khona manje nje ukubula ngisuka la uThongathi manje okay mhlambe uqashile noma edini ekhaya hayi sekhaya lapho ngihlala khona manje usesi uyamazi hayi cha awamazi okay uzokuchazela kabanzi ukuthi why ula kodwa kahle uyena obhalile kule show ethi umfunani umuntu wami ngicela umneze nje isikhathi sakho nesineke sonke sakho umlaleli uthi ingabe yini le akubizele yona la ekhaya namhlanje ngicela ukukhulumisana sis uyaphila ngiyaphila nje uyaphila nami angazi noma ngihamba noma ngibize umuntu right kule show kodwa ngiyacabanga ngokubona kwami esithombeni angazi wena nomuntu amhlanje nhlanganisana umuntu wakho muphi hayibo awukhethi imini lebhola ngiyadlala ibhola umuntu amayena ukhushi wakho kusazi umuntu wakho coach yes hayi ngwazisa ukukhuluma ngani awukaze wezwa ngami nje mhlambe manihleli nixoxe ngami akaze akutshela ukuthi nomuntu ukuthi asikaze sifikelele kulolu daba lokuthi khona abantu abekho abantu ngoba into engihlanganisayo mina naye ibhola kanjani ukuthi wena ngikubona efonini yami yemfonini yakhe bese uthi wena nihlanganisa ibhola kuphela phela ngidlalela i-team yakhe manje ungitshela ukuthi wena le nhlobo zama big fan kanje noma wenza mina isilimo cha siyaza ngi-understand mina ukuthi ukhuluma ngani hey wena ungaze niye mhlambe ehotel and stuff ihambe nebhola nalala khona na igqokile lapha ama-lingerie yakho lapha hayi usuyangilahla impela ke manje ngazi noma ufuna ngize ngikhuphuke lo moya ngoba mhlambe mangisakhuluma kahle ngathi awungizwakali kahle cha phela ungawukhuphula umoya ngoba ngikwazi ukuthi mina ngikhuluma ngani impela ubekama lo muntu wakho umuntu amusifisa awuthandana nosifisa ucoach wami usifisa kuphelele lapha manje kufika kanjani ukuthi wena uyakuposta wena nje wonke umuntu othime ebhola vele nje njalo ukhetha wena hayi ngicabanga ukuthi wena kufanele umbuze lo mbuzo yazi mina mangimbuza uthini angazi phela wena uthi niyathandana
Angazi noma ngiyahlekisa, ngibona uhleka mhlawumbe ngiyahlekisa. Cha uhlekisa Noma khona into efanele kumina mhlawumbe. angazi. Mhlawumbe wena uyayibona. Ngeke phela yena avuma ukuthi niyathandana bese wena uyaphika hayi. Shuthi la mina isilima, mina uma kayithekayo la. Hayi uyena phela wazi lokho ukuthi mina naye sathandana. Sis angifuni yazi ukulwa nangina amandla kodwa nginika lawa amandla manje ukuthi mina nawe sihlangane. Sisi awukhuluma iqiniso kube kodwa nje umuntu ohluzile la ekhanda ungitshele ninenzani nomuntu wami. Angikwazi ukuthi ukhuluma ngani ngazi ukuthi kufanele ukuthi ngize ngithini. Sisi ngadakelwani sisi. Sisi ngadakelwani Awukahle phela sisi ayibuka. Ukuthi umdala nje akusho ukuthi unelungelo lokusebenza. Ayizwa lengane ithi ngimdala mina ngimdala yini? Mina ngimdala yini wena muthi ngumncane wena. Lento ihlanganisa nomuntu wami leyo ukuthi mina ngimdala. Lento enikhulumayo manje bawutho. Leni mina emanje bawutho enikhulumayo. Unithi mina ngugogo zakho. Awuyiboni yini wena ukuthi ugogo? Njalo ndoda wena ngeke. Wabathatha la ngeke. Uhlanganaphi ubhuti uhlanganaphi? Indawo leyo gogo ngifuna uthathe le ndawo yothi ugogo la kumina mhlawumbe uyibe eceleni. Ngayithatha phela namanje lento ukuthi ugogo wena. Singadangelwani yazi? Wena udakelwa mina. Hlukana nendoda yami. Wena udakelwa mina. Hlukana nendoda yami. Akho ndoda ngahlukana nayo. Yazi ukuthi wenzani kulela themo uyadlala noma uzothatha amadoda abantu. Ngenza yonke into engifanele ukuthi ngiyenze. Mina ngithi ukulala namadoda abantu into leyo oyifunayo le. Into yele themini leyo ukuthola namadoda abantu. Uhlangana wena. Ngihlulwa yini? Uhlangana. Ngihlulwa yini mina? Ngihlulwa yini? Yini le cabe yangihlulanga? Uyaziyo wena la kumina ngathi wena ikhona into engakuhluli sisi. Kukhula nikhuluma ngami Ukhulu. Hayi ungitshela hlala phansi khokho umoya ngihlale phansi. Ungitshela ukuthi yini le iphinde nikhulume ngami. Uthe ayikho indoda ezohlukana naye kanti uphikile ukuthi niyathandana. Hayi uyena uyangicasula. Naqani ngithandana. Sesinonyaka sithandana manje. Hayibo. Oh, okay. And uphethe kahle nje. Ngiphethe kahle impela nje kumnandi yabo. Wena mawusile la ekhanda lakho ukhona umuntu nje ongafika uhlangane naye engenayo umuntu usile kahle la ekhanda lakho wena wamthole ngenayo umuntu. Baphuma phela ngasala mina nami nga-understand. Uhlangani phela mina lapho. Ngathi namandla amaningi. Hey, ngiyayisa le ngane abana ama-2K nini? Phola gogo. Abana ama-2K la nithi nemizimba efresh ethandwa amadoda. Uyabona nawe sisi. Uyayibonela. Into kufanele ukuthi ngiyikhulule. But uyakwazi wena ukuthatha le ndoda but ngeke. Ugugile sisiphola. Yinto leyo enihlanganisayo leyo. Yileyo nto leyo. Yazi nawe uzokudla kulahle njengabanye laba abalahle. Anginandaba. Wazi ama-limit akho sisi. Wazi ama-limit akho sisi. Kahle nje sisi. Dlala ibhola mawudlala ibhola. Phuma endodeni yami. Phuma endodeni yami. Yazi wena ngeke ayuzibona uhlukana naye ngelilanga. Hayi ngiyibona. Hayibo. Uhlala nayo ku-relationship. Hayi ingane bo. Hayibo ngane. Awungangibizi ngengane. Hayibo ngane. Yabazi abantu abadala banayo nama-STI nento ongagulisa. Wena yini le ifuna umuntu omdala nawe? Ngifuna lento oyifunayo nawe. Mina la silingani mina nawe. Uhlangene phela. Manje ungithathela umuntu wami sesihlisha down sesikhuluma umshado sikhuluma ngayo yonke into sifika wena yonke into nje manje yabheka phezulu ngoba kufika ama-2K anyanyisa. Hayibo yazanyanyisa ama-2K. Maloku ungibiza nge-2K ngoba vele ngiyilo. Hayibo lo sisi lo. Hayibo la ingane ngize ngihloniphe ukuthi usisi ingane kahle wena. Ingane ehlaze engayizala wena mina mawubu. Ngakuzala mina ngakuzala futhi ngoba ngimdala. Funani bantu abadala? Vele umdala. Funani bantu abadala? Ngifuna lo yifunayo. Yazi nizogula yazi akuphephile la nyanga. Kulungile sikhulu. Mina ngibona ngathi wena futhi umuntu ogulayo. Hayibo ngani ngiyakhuza khuzeka Angifuni. Khuzeka Awuzungikhuza. Ikhona indlela ukuthi ningangivumela simfonele Sifiso asicacisele kahle kahle. cela simfonele. Ngiyacela usinifonise. Akuvese grounded nomuntu. Hayi namhlanje akayile ground. You have reached the mailbox of Ngiyacela siphinde simzame futhi. Umshiye kuphi njengoba kaduzala? Ngishiyele endlini. Okay. Wena wazi ukuthi Mazi mina.
kwezinye zey'hlobo zakhe njengoba wena uy'tshela ukuthi awuyindawo-ke uzohlala la. Awu kahle kahle. Engani wena phela oshadile la. Ushadile phela wena. Akabambe ifoni. Wena ngabe Akabambe ifoni. ngalokho. Akabambe ifoni. Wena kufanele ukuthi Angithi wena uthi uzohlala wena la uphume uyindawo kule relationship. Angiyi. Okay. Akabambe ifoni phela. Ngoba asimtholi siphetha ngokuthini shuthi ngiyacela ukuthi sigoqe la. Kodwa-ke ngiyacela ukuthi mase sinilandelele ngama-calls ningabe seningawaphendula amafoni because sifuna ukwazi ukuthi kwagcina kwenzekeni. Ngiyacela. Ngiyabonga. Mbuke lapha ekhaya kuyacaca ngazuthi sizoligoqa la uhlelo ngesimanga sokuthi uSifiso asimtholi and bese nesithembe elikhulu ukuthi uyena umuntu ozochaza kabanzi ngayo yonke into eyenzakalayo. So ngicela ungakhohlwa ukuthi subscribe, ulike, ushare, upart 2 uzoza kungesikhathi singakanani. Bye. It's the Black Life TV.